Siyavusana podcast thamela uepisode 2 uzizwele ukuthi umntwana uma ezelwe inyama nesoul yakhe kuhlangana kanjani kube into eyodwa. Usefikile umntwana emhlabeni nalapho futhi njobe fika nje umoya wakhe oyisoul akwakahlangani ke manje ngokuphelele nenyama la ngaphandle. Kuthatha izinyanga ezintathu futhi nakhona ukuthi isoul nenyama kube into eyi-one. Yikho nje kudala ukuthi umntwana akabonwa engakabe nenyanga ezintathu noma even ubaba wakhe ingane isanda kuzalwa nje mabe uyinsizwa or uyindoda awukwazi ukumbona engakapheli inyanga ezintathu. Mawubuyele emva kakhulu uyathola ukuthi umntwana lo even igama bengaqanjwa immediately ezalwa kwakulindwa inyanga zezibentathu bese siyaconfirma ukuthi hayi ngempela umntwana usephelele bese qanjwa igama. Sizomthatha ke manje umntwana esuka naye ezalwa azayophuma kwazi ukuyimela. Umntwana from 0 to 6 years usuke kuyena isoul yakhe nothando lwakhe sekumama nje kuphela. Yikho umama kufanele abe seduze kwengane yakho esuka ku0 iya ku6 months. Lo mntwana usarecognize nje uma wakhe odadewabo abafowabo omalume abasho lutho kuyona. Umntwana usakhayela unina nje sasadla ngolidala ke umama wehlala nengane makwathi uyaphuma nje yamkhalela. Namhlanje ingane ethi mayikhala sizokwenza njani phela uma ufala hamba yosebenza. Yikho ke ingane ngasabhondi ngokuphelele nabazali bazo wasegijima ema-crash zino 3 months. Kodwa into esingayenza first sebenze ukuthi siphila lana ke manje sireverse kanjani lona. Usho umzali umama kufuneka sonke isikhathi asitholayo aspende nengane yakhe izibe neminyaka eyisithupha. Emva kweminyaka eyisithupha manje sisuka ku7 iya ku12. Mayiqala u7 years umntwana usengaqala abone athanda ubaba wakhe athanda ingane zakubo. Wonke umuntu osegcekeni useyakwazi ukumbona lo ubani lona ubani noma umama ehambe emshiye naye akasakhali kakhulu ngoba usejwayele la ekhaya. Kusho umntwana lo from 7 to 12 years. After 12 years between 13 and 18 or before that umntwana wesilisa wesifazane intombazane inyama yayo nesoul iconfirmwa at the age of 12. Intombazane 12 years it is cemented, is done ukuthi lo intombazane ngokuphelele uzophila kulomhlaba. Umfana kuba unyaka 13, intombazane is 12 years, umfana kuba 13. Ilapho seqala khona ke kuthiwa ubani useqala ukukhombisa ama sign okuthomba. Futhi useyakhula ke manje. Sithi isoul yakhe nomzimba sekuhlangene. Lo muntu usedevelopela ukuthi naye usengaletha umuntu emhlabeni. So sisebenza kanjalo yonke lo nto ukuthi lo mntwana nje beqala manje isoul nomzimba seziyazwana futhi useyakwazi ukuthi nawe sengakwazi naye ukuthi alethe umuntu emhlabeni. Ilento ke kuthiwe umuntu ozala ingane esemncane ukuthi awu kodwa kwaba isiqalekiso ushuthi sithuka bani umveli nqa ngoba usedevelope ngokwanele ngokwendalo ukuthi nawe sengamenza umuntu. Ukusuka ku13 ke kuya ku18 years ilapho umntwana seqala khona manje esekwazi ukubona emgwaqweni ngakubo indawo yangakubo usekwazi ukuyiphilela yedwa ahamba esikoleni ahlale noma ngakho umuntu ekhaya akazukhala ngoba useyamukelekile emhlabeni nobuso bakhe sebeyaveza aqala ukumela induna futhi uyakhula lo muntu lethi sibiza ngestage ke manje ilapho ke thina njengabazali siqinise khona ke manje umthetho simbheke ngamehla abomvu lo mntwana ukuthi siyamdlulisa kwistage ngendlela eyiyo. Mase fika 18 years umntwana from 19 to 24 u19 years if awukwazanga ukumkhulisa from 0 to 18 kuba nzima ukuthi ungakwazi uphinde umbonise mase na 18 years ngoba nje isikhathi esiphila kusona 18 years useyohlala emadolobheni useyoyiphilela emafletini useyofunda enyuvesi useyiphethe ngokwanele. Kusho ukuthi wena njengomzali unecontrol umntwana kusuka ku0 kuze kufika ku18 ilapho umfundisa khona ngempilo wenze yonke into uqede. Mase suka ku19 esiya ku24 awusakwazi ukumfundisa manje usuyambonisa ukuthi konje ngangitheni enza kwenza lokhu umkhumbuza nje ukuthi imfundiso zami zayihamba ziphelele ubani ke lo u19 to 24. After 24 njengomzali ngempela ayikho into ngabusayenza emntwaneni. Into usungayenza nje ukuthi mayenza iphutha usungambonisa hayi ukuthi umcontrol usuyambonisa nje ukuthi kodwa lokho kwenzayo ngeke usamforce. Thina ndle eminyama ke sinesifo lesokuthiwa i-black tax ukuthi umntwana wakho uyohlala nawe azabe leminyaka yo30 noma esefuna ukuyimela asakwazi ukuyimela uzobanga i-conflict liyoxatshana lekhaya. Kodwa umuntu usephelele manje usekwazi ukuyimela. Ngisho abafundisi awukwazi ukubusisa umuntu oseneminyaka engaphezulu kwa
21. Abafundisi abaziyo nje ukuthi umntwana ungambusisa esemncane uze naye once wafika ku21 lo muntu sefala isholo yena ukuthi hayi ngiyayikhetha inkosi ukuze akwazi ukubusiseka noma abhabhadiswe. Kusho ukuthi umuntu usuka ku25 kuyaphezulu usuke se fully grown, usekwazi ukuzimela, uyiphilela impilo yakhe yodwa. So thina indle emnyama ke siyabagcina abantwana baze bafike ku35. Yikho nje mhlambe sinenkinga engake ekukontroleni noma ekuphileni, ngoba manje umfana wena baba usukhuluma nendoda, makuwumama makuyintombazane wena mama usukhuluma nomunye unkosikazi mhlawumbe sezewazana nokuzala. So mase sifunde thina ukuthi yonke into esiyenzayo inezigaba zayo ngoba umhlaba uyajikeleza. Thamela elandelayo i-episode 3 ekhuluma ngokuthi usukhulile usumdala mase uzohamba emhlabeni kwenzakalani.